Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bantu okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu ngothando asithande ngalo. Siyambonga kakhulu sibona usuku lwanamhlanje. Awungiphinde ngibonge. Ngiyabonga bazalwane. Sihlaselekile ekhaya lezwi. Izolo kuphuma abantu aba-over 30. Kodwa ke ngendlela enibaletha ngayo abantu ngiyabonga. Uma nje wonke umuntu njoba singaphezulu ka 6500 engaletha nje umuntu ngokuphazima kwese igroup ingaba no 13000. 6500 times 2 13 lo. Kodwa ke ngiyabonga izinga enibaletha ngayo abantu. Uma kusengaphezulu kwabaphumayo kuhle lokho. Kuphume 13 ke izolo. Uqolo 30 over 30 izolo. Ayike nokho siyambonga uNkulunkulu kakhulu bengicizelela nje. Ngicizelela. Uma ufunde kaJakobe chapter 5 verse 19 and 20 lithi izwi lenkosi obuyisile isona ekudukeni kwaso. Uyosindisa umphefumulo wakhe kusitshekelwe izono eziningi. Sizenzile izono bazalwane ezinya sezikhumbuli. Kodwa ngokuletha umuntu ekhaya lezwi ahlale asizakale kukhona izono zakhe ziyosibekelwa. Ubungiyisebenzise lendlela elula kangaka yokuletha abantu. Sicela nje izinto eziwu4 kuphela. iWhatsApp number yakhe, igama lakhe, isibongo sakhe nokuthi uhlalaphi. Ngiphinde ngiaddress indaba yokuhlala. Khona balethi igodi. Ngiyacela bazalwane isigodi ungasilethi noma ke silethe bese uletha nedolobha akathenga kulo umuntu. Ngcono ngisebenzise lolu limi. Idolobha akathenga kulo umuntu. Lokho kuyosiza ngendlela emangalisayo. Uma ngingathi nje umuntu uhlala einketheni usuthule. Yazi inkethe engizaziyo khona inkethe zase eThuthukani eRichards Bay, khona inkethe zase Maritzburg. Yabona uthule mawuthi umuntu uhlala einketheni. So kuyasiza ukuthi uhlala ezinketheni eMaritzburg. Kukhona nenseleni. Inseleni ese Richards Bay noma eMpangeni ngasho noma liphi idolobha. Bese kuzoba khona inseleni ese Hermannsburg ngase Greytown. Kodwa kubhalwa ngokufana. Uma uzovela ulethe umuntu uthi uhlala enseleni, yiphi inseleni? NeMpumalanga. Umuntu uhlala eMpumalanga, yiphi iMpumalanga? eHammersdale noma eMpumalanga province. Ngiyacela futhi singabhali province kuphela ngoba akekho umuntu ohlala kwiprovince. Njengathi nje ningilethe sila eKZN asihlale eKZN. Kodwa uhlala endaweni ethile ese KZN. Akekho umuntu omkhulu kangangokuba ngagcwala kuthi uhlala eKZN. So asiyeke indaba ukuthi usibanibane Eastern Cape. Kunedolobha eEastern Cape. Kunelali ese Eastern Cape. Uma eseGoli asikwazi sithi umuntu useGoli. iGoli yini iGoli? iGoli isiZulu lisho iGauteng. So iGauteng is a province. Ake angidlule kungachitheka isikhathi seningizwile bazalwane. Izinto eziwu4 nawe ke oku YouTube noma ke othanda ukuzingenisa wena. Nginikeze nje igama lakho, isibongo, indawo ohlala kuyo. Ngoba vele iWhatsApp number uzobungena ngayo kusho ukuthi vele iWhatsApp number uzobuqhamuka uvela. Kubuso uyasho ukuthi ucela ukungena ngoba abanye bavele balethe imininingwane yabo bathule bese ngingazi mina ukuthi lo muntu ufunani. Ufuna ukubhukhela ukuvuma izono, ufuna umkhuleko, ufuna ungena ekhaya lezwi. Nichaze nani manilethe umuntu ukuthi lo muntu ufuna enze ini ngoba abantu bangena ngendlela ezihlukene. Kodwa kuze kube manje ngithokozile umoya wami uthokozile uyayitusa inkosi. Inibusise nonke nineniletha abantu. Inibusise balethe nje abantu. Bazophuma abaphumayo uNkulunkulu abasefayo abavumela baphume. And kuyangijabulisa khona ababuyayo manje. And abanye babuya sebenethwa izimvula. Angazi uma ngizwe. Sebenethwa izimvula bese beyabuya.
abanye babuya sebecela imikhuleko izimo zibheda. Kanti khona indlela engimaka ngayo mina abantu abaphuma bese ngiyabuza waphumelana ekhaya lezwi na nsi kodwa usefuna yena usize ekhaya lezwi kodwa akasekho. Aqale kathi ngicela ungibuyisele kodwa akangiphendule. Waphumelana ekhaya lezwi. Ngiyasaba mina umuntu obalekela uNkulunkulu ngoba uma uNkulunkulu ekufuna uzokuqoqa ngenzeka aqoqe kabuhlungu. Kungenzeka aqoqe ngendlela akunika isika esingayuphela ngoba umhlubukile. Akusiyona yami le group ngihlale ngisho. Hayi kaNkulunkulu uqobo lwakhe ungamhlubuki. Mawuphuma ekhaya lezwi qaphela ukuba unesizathu esamukelwa uNkulunkulu ayisakho. Ngoba mayikuthanda uzokubuyisa and uzokubuyisa ngendlela ebuhlungu. Asihlaleni bafowethu. Angazi uma ikhona nenye indawo la singabandlululi khona, la singashumayeli khona ibandla, sishumayela izwi kuphela ukuthi umuntu akayezwi ekhaya. La singarecruit khona sithi hambani nongena ebandleni lelithize noma wozani kuleli. Asikhulumi lokho. Shine where you are, khanya lapho khona ngoba liyafuna lihambe leli ivangeli. Manje usuzobuya uze la kuthina entabeni uzokhanya la sivele esikhanya khona. Hamba yokukhanya la bengazi khona. Angiba encourage abantu ukuthi beze entabeni. Kodwa futhi ngeke ngibavimbe uNkulunkulu ebaletha, kodwa ngik-encourage lokho ngoba ngifuna leli ivangeli lihambe, ivangeli leqiniso esikhathini sokugcina. Hayi angithandaze ngikhuleke. Ngiyabonga kakhulu encekwini zikaNkulunkulu ezihlezi la ekhaya lezwi ngoba zihlezi ngoba seziphethe ubaba uNzibande. Cha, zinamabandla banamabandla abo, banabaphathi babo, banabazalwane babo phela bafuna izwi la. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ningikhumbule ngomkhuleko, ningithwale. Ngiyayidinga imikhuleko yenu bafowethu bafundisi. Ngokwezikhundla zenu ngiyayidinga imikhuleko yenu. So ke ningangikhohlwa ngoba la asizeli uzoshumayela ibandla. La sishumayela uJesu ebethelwe esiphambanweni ezosiza wonke umuntu, lonke ibandla ngoba singumzimba owodwa kaKristu. Isihloko esikhuluma ngaso leso, simunye kuKristu. Njengoba sizibonga eziningi ezihlukene kodwa sihlezi ndawonye sonke emhlabeni. Kanjalo namabandla amagama amaningi ahlukene kodwa simunye kuKristu. Ngicela sibambelele kuphela, sikiyeke konke okunye ngoba okunye kuzosichithela isikhathi bese silahlekelwa iqiniso elizosingenisa ezulwini. Masikhuleke. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba ngalesi sikhathi sibonga ukuthandwa wena. Ngiyacela ukukhulume ngezwi lakho Nkosi, ucacise indaba yakho yobunye ngoba ufuna sibe munye. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele. Ubunye ngaphandle kothando alibukho. Ubunye nje ngaphandle kothando abukho. Umndeni ongazwani ongathandana unabo ubunye. Ubunye buqiniswa uthando. Asithandaneni ke ekhaya lezwi ukuze sigcine simunye emzimbeni kaKristu. Asifundeke izwi lenkosi esilithola ngokaJohn chapter 17 verse 20 no 21. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Akukhulunywa ngebandla la, khulunywa ngezwe, khulunywa ngabantu abasezweni, mababe munye. Okwehlela umzalwane wami okwa-Israyeli kuyangihlukumeza mase ngikuzwile. Okwehlela umzalwane wami oseMelika kuyangihlukumeza mase ngikuzwile. OseChina, ose-Australia, ngoba sisemzimbeni owodwa kaKristu. Manje masohlukumezana sisodwa la eSouth Africa. Hawu bakithi. Omunye umzalwane ose-Afrika ke singababandlululi, sibathande, singababizi ngamagama ngoba bengabase-Afrika. Khona amagama abuhlungu esibabiza ngawo. Yekeni lonto bazalwane, isona uNkulunkulu uyamthuka lo muntu.
musumbiza ngegama engelone lakhe, mbize ngegama lakhe. Mawungalazi mhloniphe. Uthi umfowethu uphuma le eGhana, umfowethu uphuma eGibhithe. Yayibona lonto? Ake sihloniphaneni. Umfowethu uphuma eSomalia. Ake siye ukubabiza ngamagama amabi. Sisemzimbeni munye kaKristu uma bekholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kuphela nje kufanele bakholwe yena benzele umusa bese bayasindiswa. Heke asibuyele ezweni lethu isikhathi sesinje ebesigcine kulona izolo. Sikhuluma ngabaseKorinte bokuqala chapter 12 bese kuverse 13 ke othi ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhabhadiswa sibe mzimba munye, noma singabaJuda noma singamaGreki noma siziqela noma singabakhulekile, thina sonke saphuziswa moya munye. Uphuzile lo moya wena na? Moya ongcwele, moya kaBaba, moya kaNkulunkulu. Izolo ngikhulume kakhulu ngombhabhadiso. Ngiyathanda ukugcizelela ukuthi uma ubhabhadiswe ubaba uNtsibande akusho ukuthi usuphumile ebandleni lakho. Ngenze inkonzo lento ifana ake ngithi nanku umngcwabo, kungcwatshwa umuntu aphelela amabandla amaningi. Uma ngishumayela lapho angisho ukuthi ususebandleni lami, hayi bafowethu, cha. Ngishumayela mhlawumbe ngoba ushonile ubesebandleni noma ngoba omunye wehlobo zala ekhaya bathema bexoxa bavumelana wathiwa ubaba uNtsibande akazoshumayela. Namanje kunjalo ngenza izwi elithi asishumayele kukho konke okudaliweyo sibabhabhadise. So mangikubhabhadisa angikukhiphile ebandleni lakho. Ngifuna icace leyo nto. Sengibhabhadisa abantu abaningi umsa kaNkulunkulu. Ababhishobhi babhabhadisiwe la ekhaya, abefundisi, abapostoli, abaprofeti, abazalwane nje sebebhabhadisiwe la ekhaya. Baningi babhabhadisiwe, babhabhadisa kathathu ngonyaka. So ugcwele u2024, ugcwele u2025, ugcwele u2026. Kusele kancane ku2027. So lokho kuwuphawu lokuthi angikhiphi umuntu ebandleni kodwa ngenza inkonzo. Njengokuthi umuntu mayigula, mawukhulekela umuntu ogulayo usuke seke ebandla lakho okhonza kulona. Cha. Iservice kaNkulunkulu yokukhonza uNkulunkulu, ibenefit yokuthi ukhonza uNkulunkulu, uthola umkhuleko. Nakho ekhaya lezwi bayithatha imkhuleko bayifaka kubantu engabazi. Baqhame sebefakaza ukuthi usibanibani ukhule usimnika uRoma 10 wasinda. Usibanibani naku ubunye ngithi bayizolo ubese udodele sephonsa ithawulo noma bakuthanga ukuthi cha ingeke asaphila. Bamnika umkhuleko kaMay 18, 2023. Wenzani uNkulunkulu? Wasebenza. Lokho sekusho wasentabeni lo muntu. Cha bazalwane, asikhulumi ibandla la. Sikhuluma ngoJesu obethelwe usindisa umuntu. Masingayibamba lapho nje, ayusingaba ibandla elikhulu lenkosi yethu Jesu Kristu azothi mayibuya lihlwithwe lekhaya ezulwini. Hayi ibandla legama, ibandla elihlanzwe ngegazi lenkosi uJesu. Siphuza umoya munye, umoya ongcwele. Athe uJesu uzohlala kini phakade. Uyena ke lo esimphuzayo umoya ongcwele. Angazi ke wena ukuthi uthanda ukuphuza muphi. Ngoba uJohn 16 loyo ngivula abaseKorinte anginakile sengiphenqa kancane ngicabanga ukuthi ngiyithela uJohn 16. uJohn 16 ayibona 14 uzohlala kini phakathi. uJohn 14 verse 16 ngiyaxolisa. Ngiyakucela uBaba nipho omunye umduduzo ukuba ahlale kini phakathi. So uma sinomoya ongcwele uzohlala kithi phakathi, ngisho sesisezulwini sobe sinomoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu, umoya kaBaba. Yikho singeke sone ngoba umoya kaBaba esobe simkhonza nesimkhonza manje uzobe hlezi kuthini. So ke kuphuziswa ke umoya, siphuziswa ke lo moya bazalwane.
sho njalo uverse 13, ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhabhadiswa sibe umzimba munye, thina sonke saphuziswa umoya munye. Ke silunguze kuverse 14, ngokuba umzimba usiwo isitho sinye kodwa eziningi. Kuze umzimba ube umzimba uphelele kufanele ube nezitho eziningi. Ikhanda lilodwa aluwona umzimba, unyawo lolodwa liginqeka lapha aluwona umzimba, kodwa umzimba umzimba ngoba kunezitho eziningi. Ibandla likaJesu liyibandla likaJesu ngoba kuhlangene amabandla amaningi amkhonza ngobungcwele. Ibandla lenkosi uJesu. Asiphelele uma leli bandla lingekho ekhaya lezwe. Asiphelele uma nalela lingekho represented ekhaya lezwe. Sizophelela ekhaya lezwe uma onke amabandla esekhona, sesifoma-ke umzimba wenkosi ethu uJesu. Nabo abaphelele uma thina singekho kubona. Awulazi lamnandi izwi. Ngokuba umzimba usiwe isitho sinye kodwa eziningi, uverse 14 loyo. Verse 15, umunyawo luthi, lokhu ngingesiso isandla angisikho komzimba, nokho luyikho komzimba. Ebona lonto azicwasani ngoba mina ngiyonyawo angibhilongi kulo mzimba. Cha, sibhilonga kulo mzimba sonke esaphuza umoya munye. Ngiyalithanda lelo moya munye. Ngoba kuyenzeka abantu basindisiwe ngendlela eziningi ezihlukene. Basindisiwe. Abanye basindiswa bahambe nezono. Abanye basindiswa bagqoke noma kanjani kodwa bethi basindisiwe. Benze noma kanjani bethi basindisiwe. Kodwa mase siphuza umoya owodwa. Ngoba umoya kaNkulunkulu okhuluma uzokutshela usukwenza lokho. Usuke usitshela into efanayo sonke, sigcina sinjani sifana ngoba siphuze umoya munye. Awukangathi uNkulunkulu angasisiza abazalwane siphuze umoya munye ukuze sazi ukuthi umzimba usona isitho esisodwa, ukuze unyawo lungasho ukuthi lokho ngingesisi isandla angisikho okomzimba. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyacela siguqe sikhuleke. uNkulunkulu uluthando, uNkulunkulu uyasithanda. Asibeni munye bafowethu, asibeni munye. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela ukuthi ungenelele phakathi kwethu. Ngiyacela Nkosi ubonakalise amandla akho, ukhazimulise igama lakho ngegama elinamandla lenkosi ethu uJesu Kristu ophilayo. Sebenza-ke Nkosi kulona loyo akufunisise aze akuthole, ngoba Nkosi imicabango yakho ayifani yethu, indlela zakho Nkosi azifani nezethu. Njengokuba amazulu ephakeme kanjalo imicabango yakho neindlela zakho. Sisize Nkosi sikufunisise usenokutholwa, sikubize useseduze. Sisize Nkosi kuba ubunye owabukhulekela Nkosi Jesu kuJohane 17 verse 20 and 21 bufezeke. Ngiyakhuleka ngicela egameni elinamandla lenkosi ethu uJesu Kristu ephilayo, hayi efile, yafa emva kwensuku ezintathu waphila, wavuka uphethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi, wavuka ngokuqala nokugcina, uAlpha noOmega. Siyabonga Nkosi Jesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNzibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.